together. uDavide wala ukubulala ulo kanje uSawule ngoba uDavide wakukhumbula ukuthi uyilenta yiyo ngenxa kaSawule. Baba sengevana uNkulunkulu wanika uDavide ndichepho ilungelo ukuthi nangu uSawule mbulale kanti uNkulunkulu uyamthesta uDavide. Bulala uSawule kanti uNkulunkulu akasho ngenhliziyo yakhe waflankela wabheka le efuna ukubona uDavide ukuthi uzokwenzani. Ngoba uye owabhala wathi touch not my anointed one. Mara uthi manje kuDavide mbulale uSawule. Davide wakhumbula ukuthi no asombulala uSawule ngile iyo ngenxa kaSawule. Bazalwane sonke sikhuluma kabi ngoSawule, but when you study the word of God you can understand uSawule uDavide wabayilenta yiyo ngenxa kaSawule. uDavide bekangeke kadume ukube uSawule azangamnika iplatform yokuthi akabe noGoliath. uSawule wayengamgoleti uDavide umnikeza udalo noGoliath, wayengamgoleti, wayenganikeza nomobani, but wanikeza uDavide opportunity. Baba ungamdelela umuntu okunikeze opportunity. Ungamdelela umuntu okunikeza ithuba yoku-expose ubuhle bende ngaphakathi kwakho. uNkulunkulu wafaka into kuDavide, but uNkulunkulu azangehle azoyisebenza ivuthwe. Wanikela uDavide kuSawule ukuthi uSawule angamsebenza noma baqabene noNkulunkulu uSawule kodwa wabayivesela kaNkulunkulu ukupromota uDavide. Davide uSawule wanikeza uDavide iplatform ukuthi hamba ukulwa noGoliath. Angikuthemba umncane but ngiyakunika ichance. What can you do for umuntu akunika ichance? Namhlanje uyilento yepulpit ngenxa yokuthi le muntu akunika ichance yepulpit yakhe. Yo wabheda amavesi epulpit yami waze wakwazi ukuwahlanganisa. Ngikubona ukuthi wabheda amavesi mana zange ngijudge. Fana namafana bama-keyboard la esibafundisa ama-keyboard aqeda lapha angijudge mina kodwa waphula i-keyboard yami uzakwazi ukudlala i-keyboard. Kodwa sengangichaja 600 manje. Mara waphula ama-keyboard. Yo wamnika i-platform. Bantu baba makuthiwa worshipa unikeza i-platform, makuthiwa yenza ama-notes unikeza i-platform, ungamdeleli lowo muntu loyo umonanishi noma sophakama ungamkhohlwa ngoba bonke kube yilento yiyo noma bagcotshwe kanjani kube lo muntu abengekho. Singabo baba singenye indlela sike sithule nje umuntu abheda amavesi awuthule kodwa abheda yahlanganisa because ngiyakukhulisa mangikukhulisa fanele ngibekezelele. Please kanti uzekithi na nikhona bazalwane ngivana wamnikeza ipulpit, wamnikeza iplatform ichepho uSawule wathi hamba kule noGoliath. Walwa noGoliath wanqoba laduma igama lakhe. The credit goes back to Saul. Noma uNkulunkulu zabaqabe noSaul but the credit goes back to Saul. Amen. Secondly, abantwana abafundi iBhayibheli understand. Davide uthene uSaul empini because Saul was a warrior. That's what the Bible says. The scripture says so. But he was trained by Saul.
So uDavide ulenta yiyo empini ngenxa kaSaul noma ugqobo luphezulu kwakhe but umuntu omnika ama platform uSaul ngoba umsebenzi kaBaba ukunikeza amadodana iplatform. Baba, you always give a platform to your sons and daughters and say ascend my daughter. Bengibuzo sho ngithi sho konje kwakwaya kudumisa uthi sho no baba ngaze ngithi no Nkosi umama wakho ayekadumise emva kokulandele nawe because angikwazi uba ku TV amadodana namadodana samangena ku TV. So all my connections I share with my sons and daughters, but not all of them. You share with those who pass the test. Our colleagues. Khona nje zamasazi ofuneka ube sengathi awuziboni noma solibona ithuba ngathi awuziboni. Ngoba the more bakhuphula ungenzeka laba yakhona bafike babekele izitha laba phambili. So uSawule wanikeza uDavide platform. Ikhona bazalwane uDavide wala ukulwa noSawule sekanikezwe ilungelo uNkulunkulu wathi angizukulwa nomuntu wamnika iplatform. What I will always honor this man. Lithi njalo uDavide makabuya wayebuye enqobile empini bamcelebrate. Enye into fanele iqaphele abafundisi bami ndiJehova noSibeko nabafundisi bonke abakhona la. Thina silo. Bafundisi anje sibangani manje? Sibangani bafundisi? Sibangani? Sibangabantu? Sibangani? Bazalwane ngicela ukuchaza into la. Abantu asikwazi ubababa. Yazi mawumfundisi mina ngiyayazi iaudience yami. Mina ngifuna bonke abantu. Ngiyabaza abantu ababizelwe kimi. Ngiyabaza uhlobo labantu ababizelwe kimi. Bishop Kapo bakafika lapha eMalenhle wafika iGNF yavala abasonto avalwa bafaswa baphume babandeni baba bayikanhlapho abafuni bese bamba meeting siyomtshela uNhlapho ukuthi angasithathela abantu bethu ngathi mina abafundise meetingini abafuna ucela ubuza uNhlapho ungene door to door wathi bazali bethu uzali iGNF bathi cha ngathi wenzeni bathi wenza imvuselelo basabantu bayabuza ngathi wenzeni uNhlapho ngathi bafundisi umuntu lo akaphonsi inyoka yakhe manje phonsi inyoka yakho uNhlapho phonsi inyoka yakhe yakwina nophonsa yakho extension 18 ngahlala ngaphathi inyoka yami ngayiphonsa phansi inyoka yami yadlaba hayi baba yadlaba I have a good relationship noNhlapho. Bafundisi singasonda ngento engekho. Abantu akusibo bonke abantu abazosonda nawe. Bafundisi akusibo bonke abantu abazosonda nawe. Abanye abakufuni wena. Bayayeba, bayalalisana abanye. Khona nje abantu abathi kimi mangisho abantu uNkulunkulu uyahema nje simuzi ukuthi uthini kodwa khona abathi so mina ngithatha labathi laba bathi ngema asibo baba babagolele kulela bandla bagolele angakhise ebuka kusibo bami abamba sokuza kimi noma kungeza uPJX kodwa abamba sokuza kimi noma kungeza uPhilip abamba sokuza kimi noma kungeza uPastor Chris kodwa abamba sokuza nami. Amen. Hey. Let us see bangayo apostol
hayi